Sanibonani, uZolani phansi, a forex trader, a founder of Zolani Phansi Foundation nesiboshwa senkululeko yomuntu omnyama kwezomnotho nemali. Ividiyo yesibini le, ngizoqhubeka kwividiyo bekade ngikhulume ngayo la, bekade ngiveza ukuthi ngilimale kanjani. So bengithe kule video le, into engizoyenza, ngifuna nje ukuthi ngiveze izinto zika-FSCA kanye no-Oscar. Kuyona yonke nje lento, njengoba ngenza lama video, ngenzela ukuthi nobe ngabe sekuthiwa ngidlulile emhlabeni, nobe ngabe sekuthiwa sengigugile, nobe ngabe sekuthiwa eminyaka mingakanani, kodwa babe nokwazi abantu ukuthi iqiniso azange libele khona when it comes to ama-authorities makukhulunywa ngey'mali nezomnotho. Le video le futhi ngenzela nokuthi ney'ngane zami ne-generation elandela mina ibe nomlando, ikwazi ukuthi la izobe ikhona wona kwaqala bani, wasuka kuphi, waya kuphi. Into nje engithinte kakhulu neyangicasula kakhulu, and kodwa sengidlulile, but yangicasula, ngifuna ukuqamba amanga, leyo nto leyo futhi yangicasula. Ngingasho noba sekuthiwa ubani oqhamukayo uyangibuza, yangicasula nje leyo nto leyo, futhi yakhombisa ukuthi eSouth Africa sengaphansi kwengcindezelo, sengaphansi kwe-operation yabelungu noba kwe-apartheid. Ya, njengoba ngichazile evidiyweni yami ukuthi kwalento ukuthi ngibe ne-meeting engabi khona yedwa umuntu omnyama, kube khona umlungu, iNdiya nomFrench, loo nto ikhombisa kona ukuthi abantu nje basacindezeliwe, and i-meeting yakhona definitely kwakumele yenziwe nge-English. So yangicasula kakhulu nalento ukuthi athi umlungu wakhona it is ridiculous ukuthi mina nginikeza abantu 100%. So into abayenzile u-FSCA awunalo iqiniso, i-FSCA awunayo i-fair kuma-decision abawathathayo nakwi-investigation yabo. Ngababuza imibuzo eminingi, bangakwazi ukungiphendula, and loo nto leyo ikhombisa khona ukuthi iqiniso alikho eSouth Africa noba alikho kumthetho wezomnotho nemali. Into engifuna ukuyi-highlight-a nje, ngifuna uku-highlight-a lento eshiwo lo mlungu besebenzisa ubufakazi buka-Oscar Ndlovu. U-Oscar Ndlovu owafika kumina ngobani? Ngo-August. Efika kumina ngo-August wazenza umuntu oyi-financial service provider. Sengikhulume kakhulu ngalokho, kodwa kuthe sekufrizwe ama-account ami, sebe-arrange ukuthi babe ne-meeting naye, kunento eshiwo ulo mlungu ethi u-Oscar Ndlovu uthi yena akazi ukuthi mina ngayithola kanjani i-access kwi-account yakhe, and futhi mina ngathatha imali ewu-1 million ngayifakela kwi-girlfriend yami, ekhuluma amanga, esho izinto ezingekho. Kukhuluma umuntu owayekade efuna ukuthi abantu e-ICC bakhiphe o-20,000. Ngikhuluma ngento awayeseyisho ngo-October. Ngizoyidlala ividiyo yakhe, kuzoba iyona yokugcina kule video yami le, nizwe yonke into awayisho, egcizelele efuna ukuthi abantu bafake imali. Abantu babengafaki imali kuZolani phansi from August 20 until uSeptember or October. Imali yayingangeni kumina. Imali ethathwe u-Oscar engazange ifikelele kumina imali ewu-1 million eyafakwa abantu, kodwa lo mali yonke kumele kanjani ikhokhwe yimina. Ekugcineni kosuku, uma kufakwa ama-complaint ngo-Oscar ngabantu akangazange abakhokhele emngcwabeni, ngoba amanye amaklayenti wawathola through mina, abantu abajoyina i-funeral yakhe, azange abakhokhele abantu, kwafaka ama-complaint, kwenziwa izinto ey'ningi, u-FSCA wathatha i-decision to impose a administrative penalty ka-50,000 ukuthi ukhokho ubani, ukhokho Smartboard noba u-Oscar. Kukhulunywa nomuntu ongathathanga u-1 million kuphela kumina, kodwa bethatha ama-debit orders kubantu iminyaka ngeminyaka from 2016, enza umsebenzi wama-funeral, edla iy'mali zabantu engabakhokheli, kodwa lo muntu lo wanikezwa i-penalty kabani? Ka-50,000, yet mina azange bakaze banginikeze lokho. So ngifuna ukuthi ngidlale ividiyo yakhe nje ibe u-5 minutes yanalento le. Angizuyidlala leyo mlungu esho zonke lezo zinto. Uma ngabe ufuna ukuzwa into eyashiwo umlungu, ngicela ukuthi u-check-e ividiyo eno-FSA la khona khuluma khona umlungu, echaza zonke izinto ukuthi kwenzakalani, kwenzakalani. Ikhona le video ku-YouTube, just go to YouTube wami, uzoyithola nje i-meeting yami yonke ephelele no-FSCA baze bayivale i-meeting. Kodwa njengamanje ngifisa ukuthi nikuveze, nikubone u-FSCA umuntu omnikeze i-administrative penalty ka-50,000. If you go to ku-Google, uthi FSCA mosuthi Smartbolt, uzobona ukuthi mhla ka-22 December 2021 they imposed. I-administrative penalty kamalini? Ka-50,000. Kukhulunywa ngomuntu othathe iy'mali kubantu eziningi, not eyodwa, eziningi, kodwa kwaHumble wahamba no-1 million. Ngicela nilalele le video yakhe, sengidlala isiyindeke njengamanje. Kungenzeka kube i-biggest opportunity yakho wena uhleli la, kungenzeka uthole ukuthi iyona le. Ungathola ukuthi uNkulunkulu ukuhlelela ukuthi uyohlala la e-ICC and then impilo yakho will change for the better. Only to find ukuthi wena ulibele ukuthi hayi, ngiyaya ngiyabuya, ngiyaya ngiyabuya, usathane adlale ngawe, uyibambezele and then uphile nama-regrets empilweni yakho. There is someone, khona umuntu onga-affordi, kumele sihlezi sithi we understand. There is someone who've invested R1000 from Jan, wabatholo 8000, wakumanifesta phambi kwakhe up until today, athi no, ngizolekhe nje ngifaka that R1000. Niyayizwa leyo nto? Bengifisa ngimtshelile naye uMr Phansi, bengifisa and ngiyakufuna lokho ukuthi kwenzeke. Ngolesithathu ngizobe ngika FSCA Pretoria, ngiyoze ngibuye ngolesine ntambama. Ngifisa ukuthi ngoba ngikhuluma nani, ngiyani-advise manje. I have 6 years kwi-financial advisor, ngiyani-advise and uma uzokwenza ngendlela uzoyithatha i-advice yami. Uma ungeke uzuyithathe, uzohamba kuhambe ufise ukuthi engabe ngayithatha i-advice yami. Mr Ndlovu, bengifisa ukuthi uma maybe 1,000 of you guys sitting here bangathi we are taking the initiative yokuthi si-investe i-maximum of 20,000, I trust you guys, you guys can do that. Ngifuna ukufaka i-challenge, ngifaka i-challenge kuHumble, ngifaka i-challenge i-client. Nangizwa ukuthi ngithini? We've seen dedicated clients from January bethi we are pouring in 20,000, 20,000. We've seen 160,000 being paid kuma-client. What is it that one is still waiting for today engayithathi le initiative? U-20,000 wakhe, yazi thini answer lapho? It's because u-20,000 wakhe ubeke somewhere as a saving, not as an investment. Ayikho i-investment engakunikeza u-R500 ngonyaka. It's only at Humble where you can get 160 ey'nyangeni ey'ntathu, that is 90 days. Bafethu, come on. Ukube ngabe ngithi come on or ngithi back it up, why don't you tackle this opportunity ngendlela eliyiyona? Ulinde ini? So leyo ngicela ukuthi ihlale kuwena, ungavele uthathe njengokuthi uzele yona la. Ngidinga ukuyibona i-portfolio ithi more than 1000. Angithi niyangizwa kahle? More than 1000 clients have invested an amount of 20,000 so that we will meet the Prudential Authority. I-Prudential Authority is taking place kwibhilidi lesibili mawusuka la. Uthi one ku-Smart Exchange, mese uthi ilona elilandela u-Smart Exchange, there is South African Reserve Bank. Nayizwa lona? Seniyibambile uqala unyaka, siyawuqeda manje unyaka, siyawuqeda unyaka manje. Uma usmart, if you are really smart, I am telling you ukuthi by January, nyanga singithini, ngoJanuary la khona kusokolwa khona, le nyanga esenaze nayimaka ukuthi kuyasokolwa kuyona, I'm telling you ukuthi wena ngoJanuary uzobe uno-actual cash uyiphethe ngesandla sakho. Okay, so niyasizwa ke ispeech sayo le ndoda le. No, so nangu umbuzo uthi ama authorities noba uFSCA ukholwa kanjani yinto eshiwo ulomuntu kubona ekubeni ekhulume izinto ezifana nalezi, engasikhulumi kumina, ekhuluma kubantu, engasakhulumi nami, ekhuluma nabantu? Bangaka abantu awayebakhohlisa ngalolwa suku efuna ukuthi bafake imali? Umbuzo khona nje loyo ukuthi basikholwa kanjani istatement sakhe asishoyo uma ekwazi ukuthi akhulume izinto ezifana nalezi kubantu, abantu baze bashaye izandla, baze bakholwe izinto azishoyo, aze amenshine athi uyahamba uya kwa-FSCA. So eSouth Africa siphile ezweni elifana naleli, iy'nqumo ey'thathwayo FSCA nazo zonke izinto abazenzayo azikho fair. Ngiyabonga.